Akade kakhulu ngiphethe nje hey bakithi angazi nami ngachaza ngithini nani niyayibonela Mncwabi yahlehla kunjani bhuti bhuti yanibingelela hayi ngiyabingelela uyazi namanje ngiphethe amathambo lapha ithi lento wencushe kulungile ngihambe nayo namhlanje yeah ngizoyilanda lento yathi mangichitha amathambo buka nje ugogo wakho uyambona nawe ugogo ukuthi kulungile vule ngezandla yabona amakhehla nawe ayemukela iyangena yeah kusho ukuthi ngizoyilanda lento uzoyithatha uhambe nayo nginethemba futhi nasebusuku ngiphuphile ithatha ayinamngozi yaphilisa ayinamngozi ayinamngozi manje baba uncushe uthenge i6 nange7 nange uthenge ingakhi 7 8 9 September September Ayi, sizobe sikuphi sobe sise number 18 Silika Desley Park Yes. hayi hayi babukeli nansi inkinga phela Desley Park ncushe tshela babukeli sizoba nenkinga phela nabelungu angeke nibasiphazamisa abelungu lasebona izimoto zethu ukuthi kwenziwani lapha kancushe ngoba ngesilungu abelungu banomhawu ngesilungu banomhobholo ngoba bazi ukuthi bobodwa banezimoto futhi bobodwa bavakashelanayo buka nje nabo ababukeli naba nje bahlanisa imali kapetrol manje kuzokwenza kanjani ngendaba yokupaka izimoto zabo wengane zakwethu inyanga ehlala esilungwini lezi asikhethelanga nathi isimo njengoba sithi sokunika lento uzofika ikusebenze nawe uhlale esilungwini ube sendweni efane nathi lalela wena khohlwa ngabelungu uzofika uyibonele nawe ukuthi hawu kunomuzi omlungu apha kunomuzi omlungu apha bese kuba inyanga phakathi nendawo kanjani ilokho igqilaze njalo lento gijima touchline woza mntana sekhaya khohlwa ngabelungu wozilanda into yakho hamba uyophila wondla umndeni wakho wondla ingane zakho bathi uyahlehla umncwabi andiyazi ngisho into ebengifisa ukuthi siyilungise ngoba naku usunje nami sosondelene nami ngiyacela siyilungisele umuntu ozobe efikile ngalomhla ka6 7 8 yeah hayi mana simsheshise nje 10 to 20 minutes manje too late ncushe akathatha u30 minutes aphuma hambe ayobona lento le ukuthi ngempela hayi iyapoka athi naye noma mayehambe hayi iyapoka lento iyapoka athi nje mayisendleleni uyabuka nje ngiyakhumbula lapha ngiqala ukuqonywa ngikhumbula kahle ngisho igama layo ukuthi kodwa wena ubuyayifuna indaba ngibhazi ngizokusendela kutshela ubani ngizomwhatsappela ubani uyazi ncushe ukufisa ukuthi nawuhamba la endleleni mawuzochusha phansi kocingo ukuthi Nkosi yami